Besiyimpisi. Jimselitshe. Siyasibona manje jikijela ngakade. Kuthini ukubona umfoka uThibela ngendlela asephezulu ngakhona, bebe abantu balandeli bakho besho ukuthi wakhushulwa wena. Njengoba ubona nje lokho etatshwa abantu manje, kuthini lapha emzweni wakho nje ukubona uThibela enjengalo lo muntu ewuyena njengamanje? Intibane ngayikhandela, ngayikhulumela futhi. Kahle kahle ngizokutshela nje into elula. Angisayifuni lento yokuhamba ngiqhathanisa kuthiwa nginembanga. Bengiphrovela, bengenza uThibela into yangenza Thibela. Ngangenza into efana lento engiyenze namhlanje yokuthi ngibeke umcimbi ekhaya, kuphuma abantu zonke izinkalo, kube ngathi i-festival, ama-festival awu-4. UThibela ngizama ukukhombisa ngaye abantu ukuthi imini umuntu umnikazi odumo, imini umuntu odumisa abantu. Uma abantu belokhu bengithuka mina ngingabanakile, bengithuka base befuna into ekuThibela.